Sibingelele lapho kumbukeli iMashalela TV. Namhlanje sila emhlanga ka BMW la kune launch khona esibizwe kuyo namhlanje kuzo launchwa umphikeleli wezinsiza foundation kuzobe kune conference ezobibanjiwe lapha eICC ngomhla ka28 kuyo lenyanga esikuyona. So namhlanje ke nginobaba la uGcaba okuyena uspokesperson wamakhosi uzokasichazele nje kabanzi ngale event ukuthi kuzobe kwenzakalani. Siyakumukela baba uGcaba. Angibingelele kakhulu emsakazi, ngiyabonga kakhulu. Ngibingelele nababukeli bakhe emakhaya bonke. Yeah. Okay, ngicela ukuthi uchazele nje umbukeli ekhaya ukuthi le event le kahle kahle yini eyenza ukuthi nisungule uhlobo olibambisane niosomabhizinisi, because I understand ukuthi osomabhizinisi abaqoqene babona isidingo sokuthi kube khona uhlobo olunje le conference. Mhlambe ndodakazi into ebalekile ukuthi sicacisela ilena yokuthi mina ngumkhulumeli womnotho wa Rona Kingdoms okuyinhlangano yamakhosi la esikhuluma khona ngebusiness. Yini esenze ukuthi sisondelelane la kumphikeleli wensizwa? Into esiyenzile ukuthi asosebenzisana nabo ngoba sithi amakhosi anomhlaba, amakhosi siyafisa ukuthi esondele ekwazi ukuthi osomabhizinisi sibameme bezosebenzisana endaweni zamakhosi. Endaweni zamakhosi iqiniso lithi kunobupha buningi siyabona, kungakho simema bonke abantu ukuthi ababe ingcenye, osomabhizinisi abasondele. Senza kanjani ukuthi umnotho ukwazi ukukhula ezweni lezi? That is why we are saying we are rebuilding the economy. Mhlawumbe kunye usikuveze futhi njengoba uBM usinike ispace esijekana lezi bekwazi ukuthi inhlangano noma amakhampani noma osomabhizinisi abafana noBMW bekwazi ukuba ingxenye. Yini ebingenza ukuthi nawe usomabhizinisi la ukhona ungasondeli kulolu hlobo lomcimbi esiwenzayo? So siyacela ke bonke abantu emakhaya besondele, ugovernment ukuthi ube yiphathi, omasipala, omeya, ominister, ama-MECs, wonke umuntu ukuthi azoba ingxenye yale event esiyenzayo, ngoba le event baningi abazohamba bekuhlomlile nabantu abasha, ngoba iqiniso lithi abantu abasha banenkinga yokuthi amabhizinisi awakwazi ukuthi bekhule, umsebenzi ayikho. Sisabasondeleke bebe ingxenye yalomcimbi olapha eICC mhla ka28 ukuthi wonke umuntu akaphelele khona. Siyabonga kakhulu, ngiyethemba ukuthi nombukeli ekhaya uzwile uchazile kahle, washo ukuthi osomabhizinisi nje sondela eICC ngomhla ka28 uzothola ulwazi kabanzi ngimayelana nebusiness mhlawumbe ungabonayo noma osazoyisungula. Siyabonga kakhulu baba uGcaba. Siyabonga kakhulu nababukeli bakhe emakhaya. Thank you.